Labantu abane okutholakale ukuthi banaleli gciwane ngabesilisa abaphakathi kweminyaka engama-30 kuya eminyakeni engama-39 ubudala. 2 of these cases were confirmed in Gauteng and 3 in KwaZulu-Natal. The death that occurred is amongst the 2 cases in Gauteng. This patient passed away late on Monday this week, Monday the 10th of June in Tembisa Hospital. Umnyango wezempilo uthi alikho ikhambi elilapha lesi sifo kodwa inhlangano yezempilo emhlabeni WHO ithe kungasetshenziswa imishanguzo elapha izimpawu osuke unazo i-antiviral ikakhulu uma amasosha omzimba ehluleka ukulwa nezimpawu. In South Africa, we don't have a registered treatment for Mpox. However, the World Health Organization recommends the use of an antiviral treatment called tecovirimet. Isifo i-monkeypox itholakala phakathi kokunye ngokuthintana nomuntu ohaqekile, ucansi, ukuthintana koketshezi lomzimba nomuntu ohaqekile, amathonseyana amathe aphuma uma ukhuluma. Izimpawu ze-monkeypox kukhona kuzo umkhuhlane, ukuqubuka okubuhlungu, namaqhuqhuva amakhulu. Kungavikelwa ukusabalala kwalesi sifo ngokwazisa umuntu oke wathintana naye uma usuthole ukuthi unaso, ukugwema ukuthintana nomuntu ohaqekile, ukumboza amaqhuqhuva amile emzimbeni, nokuphinde uhlale ekhaya uze uphole uma une-monkeypox. Umnyango wezempilo uthi kungenzeka kusetshenziswe uhlelo lokugoma ukunqanda ukusabalala kwalesi sifo. We are also looking at obtaining vaccines, Mpox vaccine. Options are being considered as to from our department working with SAPRA and WHO. We are also accessing the vaccines, small doses of the vaccine, and we then still working on who will be the priority target in terms of the vaccination. Lesi sifo sicishe sifane notwayi.